Ngibona engakasuki la ekhazikhazini. Yabo? Sengisusa-ke manje sekuyonakala. Sengibeka ibhola esenda ngishaya iphephe manje. Oh, phe, oh, mhlobo. Oh, Jesu. Awuphakekho. Awuthina nasezulwini. Osa. Bana ngekho ngekho ngekho. Awuphakekho. Ongaphilisa isifo. Hlala phansi. Hlala phansi. Sengishaya indweba manje. Sengishaya impephe manje. Hawu hey. Kodwa ayisuka. Uthi uphi? Awukhale! Awukhale! Kwangehlela nami, kwangehlela, ngisindisiwe, ngihlanzwe ngegazi likaJesu, izono zami zithethelele, ziyaqhubeka wena, ziyathethelele, angisona isigona sikashibhusha. Cha, ngisona isigora. Ingebe ikhona isetshenziswa obumba, kodwa umusa unganele. Angani ngezwakala uthi uPaul ikhona lengcebo, kodwa izitsha zona ezobumba. Abesethi ngani ngezifa enyameni, angibonge igama lenkosi, athi ngakhala kwaze kwakathathu, ngithi Nkosi susifa. Lathi izulu, hayi, ngeke ngilisuse ngoba umusa wami ukwanele. Angibonge igama lenkosi. Asibingelele ebantwini bomusa ukuthi noma isitha sesikushaye phansi, kodwa ngeke sikhiphele ngaphandle. Noma sewushayekile wakhaqa ngamadolo, kodwa ngeke ukhishelwe ngaphandle, ngoba wena ungumuntu womusa. Kimhawu.